imicimbi esaya kuyona. Bafowethu niyazi noko ukuthi kubuhlungu ukuthi sonke sishiwo uBK wabamchuno owusebenzele uMaskandi. Ingakho ke besila sizovanelisa yena ohlelweni. Bafowethu ukukhala kwesizwe sonke sikhala ngoBK sikhomba ukuthi uBK bewumuntu wabantu. Nawe awukuzama ukuyiphatha kahle ku social media wenze lento wayifundiswa ekhaya. Niyeke lento yokuthuka abantu ukuze nathi sikhale mhla kushone wena. Ubuntu buphila kuwena kodwa uma usu-on idatha lakho wangena ku Facebook ubona abaculi bengelutho ubona abanye abalandeli bengelutho kubathuke. Ake siphile impilo bafowethu nansi ingoma kaCevuzile ephume last year. Asengithandana nawe usofuna ngiyekutshwa. Niyayazi wangishela iziphuzela sokalami. Wangishela iziphuzela sokalami. Bakhona baphethe utshwala. Wangishela iziphuzela sokalami. Ngashoda ngalolayini othi wangiqhoma ngiziphuzela ngoba kukhona intombi ekuqhome bese ithi yekutshwala. Ungakhethani wena yona notshwala?